Uma wenze njalo impendulo yokwazi ukuthi zibuye zize kuwena ngesizathu sokuthi indlela obuphahle ngayo uyobusukhuluma manje nalomuntu okuyena owakhetha ukuthi akeze azogada impilo yakho. Mawukhethe lowo muntu yena unamandla onke uyokwazi nokuthi ahambe abheke kulabo bantu bakini ukuthi bapha abantu abahlambulukile bese akuxhumanele nabo badedele izinto zakho ngoba ubona abantu abaningi umuntu uthi uyazama ukuthi aphahle kanti hayi ngoba nake phahla enuvesana thandaza. Kwathi angithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza angameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha ushaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiphinde nginibingelele nginamukele kwi-channel yethu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo sike sikhumbuzisane nje ezinye zezinto bafowethu uthola ukuthi siyazenza mihla namalanga siphinde sibuke futhi ngamehlo asendulo okuwukuthi okhokho bethu bona bakade behamba kuphi kungabe lezo zinto babezenza na okanye babengazenzi. Yebo kona asisho ukuthi zonke izinto ezazenziwa okhokho bethu ngesikhathi zasendulo ziyizinto ezizona nabo babenawo amaphutha ngoba baba abantu nabo baphila emhlabeni. Kodwa ke kule channel sike sibuke kakhulu lezo zinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo siphinde futhi sibuke ezinye zezinto othola ukuthi siyazenza uthola ukuthi azihambisani nesintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Uma kuukuthi kusanda kusijoyina kule channel ibizo lami ngumlekeleli kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe ngakane lakha lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba bathi uphunge limnandi lesinto elizwakala njalo uma kwavula umlomo umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Namuhla ke bafowethu angifisi ukuthi ngibe mude ngizosika elijikayo ngamafuphi ngizokha phezulu angizukho enzikeni kodwa engizokusho ngiyathemba ukuthi kuzoba nomqondo sabalele futhi kuzokusiza wena obukele lo mfanekiso oqoshiwe njengamanje. Namuhla bafowethu ngifisa ukukhuluma ngokuphahla. Abantu abaningi bafowethu ukuphahla bakwenza ukuthandaza. Namuhla ngiyimpunga yesintu ngifuna ukuthi ukuphahla akukona ukuthandaza. Makuthiwa uyaphahla usuke ungathandazi. Siyabathola abantu abaningi la uthola ukuthi umuntu uthi uyaphahla kodwa ubone ukuthi hayi ngoba nake phahla kodwa uyathandaza. Namuhla ke bafowethu ingako ngithi angizoveza ukuthi mawuphahla usuke ungathandazi kodwa mawuthandaza usuke ukhuluma nomkhulu womkhulu uthandaza ubhekise enkosini inkosi eyakudalayo. Kodwa mawuphahla usuke ukhuluma nethonga elilele phansi kothuli lomhlaba ngamafuphi usuke uxhumana nethonga elilele phansi kothuli lomhlaba. Indlela zokuphahla ke bafowethu ziningi zehlukene njengoba sake safika la sazichaza indlela zokuphahla ukuthi umuntu uyaphahla emise izibani nazo futhi izibani kuyahlukana ngokuthi lowo muntu osuke kuphahlisa yena usebenzisa ziphi izibani okanye utheme kubuka wakubona ufanele iziphi izibani kufanele ukuthi uphahle ngazo. Nami ngiyimpunga yesintu masixoxa nawe ngiyakwazi ukuthi ngikuyalela izibane kufanele ukuthi uphahle ngazo uxhumane nabo abantu bakini abangasekho. Uzokhumbula ukuthi ukuphahla inhloso yakho kusuke ukuthi wena njenganomuntu la ukhona okanye la uhlala khona ukwazi ukuthi uxhumane nethongo lakho ngale kokuthi uhambe uye ekhaya ngale kokuthi ushisa impepho. Uzokhumbula futhi ukuthi impepho inomnikazi wayo phakathi komuzi. Ingakho ke kwaba khona izinto ezifana nokuphahla ngoba ila usuke ukukhuluma khona nethongo lakhe likwembethe ukhuluma nethongo elikubhekile ngaleso sikhathi ngale kokuthi kushisa impepho. Ukuphahla ke bafowethu kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uzobesa isibani sibe sinye mhlambe sibe mhlophe akhulume phezukwaso. Lokho kukhuluma kwakhe phezukwakho kusuke sekuyikona ukuphahla. Uma uphahla bafowethu awavala amehlo ngoba uthandazi. Abantu abaningi ke siyabathola athi umuntu mina ngiyaphahla uthi uma ukhuluma naye ubone ukuthi lo muntu hayi ngoba nake phahla kodwa lo muntu uyathandaza. Ingaka impendulo esuke ethongeni angakwazi ukuthi ayithole ngoba yena wenze into ekuyiyona kodwa wayenza ngendlela engeyona. Usithathile isinqumo sokuthi uzophahla njengamanje kodwa wangakwazi ukuthi aphahle ngesizathu sokuthi akacaciselekile ukuthi uma ke manje usuzibekile lezo zibani uzophahla kuzona okanye uma uphahla kufanele ukuthi inkulumo uyimise kanjani. Ukuphahla kwabafowethu njengangishilo ukuthi ukwenza ngezibani kuyahluka futhi omunye umuntu mhlamba ngakwenzisa ngamanzi. Omunye umuntu futhi angakwazi ukuthi akwenzise ngenye into
kodwa ukuphahla nje bafowethu lilonke ila usuke uxhumana khona nethongo lakho ngale kokuthi ushisa impepho bese uyakhuluma nalo. Njengoba sesibalileke ukuthi ke impepho iyinto enomnikazi wayo phakathi komuzi, iyinto enomuntu oyedwa othola ukuthi uyena oyishisayo bese anikhulumele nonke. Kodwa ukuphahla, ukuthemeleza kona kuyizinto ezivulelekile. Uyakwazi futhi ukuthi uhambe uye kophahla esimeni solwandle, ume phambi kolwandle bese uyakwazi ukuthi uphahle ngesizathu sokuthi thina sabantu abampisholo siyakholelwa ukuthi lapha olwandle kunemphefumulo eminingi yabantu basemakithi ekhona laphana. Omunye umuntu kangazibuza ukuthi kanjani. Uzokhumbula ukuthi umkhulu womkhulu umuntu onamandla kakhulu ukuthi enze izinto ngendlela yakhe. Yingakho ke sikholelwa thina ukuthi ke naphambi kwalo ulwandle siyakwazi ukuthi sifike siguqe bese siyaphahla sikhulume namathamba alele phansi kothula umhlaba. Mawufika phambi kolwandle ukuthi uzophahla hayi ukuthi uzothandaza, ngoba ukuphahla nokuthandaza akufani. Kusuke kufanele ukuthi ke amehlo ungawavali bese wanyakazisa amathamba alele phansi kothula umhlaba, ukhulume nabantu abakwembethe, ukhulume nabantu besibongo sakho, bakunika ukukhanya, bakuvulele izinto ofisa ukuthi bakuvulele kuzona. Mawuphahla ke bafowethu kubalekile ukuthi uma wazi ukuthi umsamo wakini ungcolile, musu ukugagula abantu bakini obaziyo, kodwa wena khuluma nethongo lakhe kuyilona elikwembethe elakwembatha ngesikhathi usavundle ukhaleni likama wakho, kube yilona olinxusayo ukuthi uyacela ukuthi likuvulele iminyango yonke oyingqonqozayo, uyacela futhi ukuthi likukhanyisele la kumnyama khona. Uma wenze njalo impendulo yokwazi ukuthi zibuye zize kuwena, ngesizathu sokuthi indlela obuphahle ngayo uyobusukhuluma manje nalo muntu okuyena wakhetha ukuthi akeza azogada impilo yakho. Mawukhethe lowo muntu yena unamandla onke, uyokwazi nokuthi ahambe abheke kulabo bantu bakini ukuthi bapha abantu abahlambulukile bese akuxhumanele nabo badedele izinto zakho, ngoba ubona abantu abaningi umuntu uthi uyazama ukuthi aphahle kanti hayi ngoba nake phahla enuvesana thandaza. Kanti uma ukuthi ukuphahla uyaqonda ngqo, uphahle nje impela ubize izithakazelo zakini. Uma ukuthi isibongo sakhe asiqondile nawe futhi awuzazi ukuthi ungaphansi komuphi umsamo, kubalekile ke bafowethu ukuthi ukhulume nalomuntu lo ophethe impilo yakho, ukhulume nalomuntu lo othi mawusuka endlini uhamba kube uyena okugadayo, ukhulume nalomuntu lo othi mawuwele emgaqweni kube uyena okukhalimayo, ukhulume nalomuntu lo othi mawulala kufike yena afika kugada, ukhulume nalomuntu lo othi mawuvuka ekseni wenza izinto kube uyena. Ngoba kuyenzeka bafowethu uthola ukuthi umsamo womuntu ungcolile, kodwa abe khona lo muntu lo okuyena yena wakhisha ukuthi uyoyibheka impilo yakho noma kunzima kangakanani, abe nawe akwembathe noma kunzima kangakanani. Yingakho ke ngiyimpunga yesithi ngihlale ngenikhuthaza ukuthi kubalekile ukuthi lowo muntu umthinte, ukhulume naye lowo muntu ukuthi ngicela kuwena owakhishwa ngenkathi ngisavundle ukhalweni likamame, kwathiwa ngigade, ngibhasobhe, ngikhanyisele izinto, sengicela wena ke manje uma wenze njalo na kanjani bafowethu izinto zakho zokwazi ukuthi zihambe kahle. Ukuphahla ke bafowethu akukona ukuthandaza, kodwa ukuphahla bafowethu kusuke ukuxhumana nabantu abadala abalele phansi kothula lomhlaba. Uma uhambile waya kumuntu wakunika izibani zokuthi hambe endlini uyophahla, kusuke kufanele ukuthi ke nawe uphahle, ungenzi sengathi uyathandaza. Kuyenzeka futhi abantu bakunikeza izibani okuwukuthi uzokhuleka phezukwazo. Akube nomehluko ke bafowethu, nawe kubalekile ukuthi ke ukucela ukucaciseleka ukuthi lesibani lesi uzophahla noma uzothandaza, ngoba kunomehluko phakathi kokuphahla nokuthandaza. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngokuthi nibukele umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela futhi ukuthi nizitholele incwadi zempunga yesintu ezinifundisayo kabanzi ngazi izinto esikhuluma ngazo lezo ukuphahla nokuthemeleza njalo njalo. Ziyatholakala ke ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini naseMaritzburg, kanti uma ukuthi ukude nale ndawo siyasenza isiqiniseko sokuthi sikuthumelele zona zifike kuwe qathatha. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngokuthi into niyithakaselela njalo imifanekiso eqoshiwe. Siyacela futhi ukuthi nidlulisele nakwabanye ngoba nakubona kwazi ukuthi ibe usizo. Mina njengempunga yesintu angisoze ngakhathala ukuthi ngifike la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV nginitshele izinto ezizokwazi ukuthi zibe usizo empilweni zethu bafowethu. Noma ngabe izitha sezenza njani zizama ukusinqunda amandla, angeke zakhona ngoba thina sihamba nethongo, asihambi notikoloshe. Ake sithi ke nje impunga ayengibeke inkalo nami ngimbeke yami emahlombe.
wayembeke ngalona ngembeke yami mahlombe wayembeke ngalona wayembeke ngalona ngembeke yami mahlombe wafika inyoni yahlala phezu kwethu wafika inyoni yahlala phezu kwethu